Cha, ngithi angiphendule ngoba kunemibuzo eminingi engiyitholayo ebuza mayelana nendaba yomphongolo zivumelwano engike ngayikhuluma esikhathini esedlule. Kunokuningi abantu abafisa ukukwazi. Le ndaba le yomphongolo zivumelwano ngiyizwe ngomama nobaba ababekhona mhla yenzeka emzini waseKuphakameni. Bathi kwaku-1949 lapho khona kwaba nomcimbi kuvulwa indlu yezitsha. Mhla kuvulwa indlu yezitsha-ke lo mcimbi wenzelwe endlini yesonto. Bathi kwakukhanya ngaphakathi kuthe xelele, abantu bephethe amakhandlela, kukhanya phakathi yonke indlu. Kungangeneki uma ungenazo lezi zinto engizozibala, ezinye zalento engizoyibala: ithikithi lebandla, u-14, u-23, u-25. Uma unganawo amabhuku alezi zinto ey'ntathu nethikithi, wawungakwazi ukungena kule ndlu yesonto lapho kwakwenzelwa khona wona lo mcimbi lo okwavezwa khona umphongolo zivumelwano. Kwakunamadoda amane noma iy'nsizwa ezine ngaleso sikhathi. KwakuNkosana uVusumuzi, kuNkosana omkhulu uNkanyezi, kuyindoda uShange, indoda yakwaShange eyayigcina isiyiphoyisa eMtshebheni ekuthiwa uNtshishibe. Bese kuba nomunye wesine abathi abamazanga ukuthi kwakungubani. Bathi-ke babegqoka ingubo ezinde ezibovu lezi iy'nsizwa. Ugonile kwakuNkosana uNkanyezi, ugonile umbozi wengenansuka lo mphongolo zivumelwano. Kuningi kokwenzeka okukhulu kakhulu. Bathi ezinye izinto ezabake bazibona ezinhle ngondlela exakile emzini waseKuphakameni ezake zenzeka, ezibuhlungu futhi kwabaningi abangabanga nethuba lokuba bangene ngenxa yokungabi nalezi zinto ey'pheleleyo. Kwakunesililo esasiqhuma ngaphandle endlini yesonto ngoba abantu bengakwazi ukungena, bengazivezile lezi zinto noma bengenazo lezi zinto engizibalile. Isililo sasisusa umunyu ngaphandle, kanjalo ngaphakathi injabulo yesabeka. Ababekhona ngaphakathi bathi abakaze babubone ubuhle obunjengalalo buya obabukhona emzini waseKuphakameni. Emveni kwalokho-ke wabe usuyaphela-ke umcimbi. Kuningi okwenziwa nokwenzeka ngaphambi kwawuphela umcimbi. Kwabese-ke emva kwalokho-ke, noma kungelona lolu suku, kodwa ey'nsukwini ezimbalwa emva kwalokho, umphongolo zivumelwano kwabizwa uNjilo. Kwathiwa akathathe uNkosana omkhulu uNkanyezi uyofihla umphongolo wesivumelwano la azikhona yena, noma la iyalelwe khona uyise, ihuka likaMahilela. Uthi-ke meyikhuluma kwayena ubaba uMakhula kancane, uNkosana omkhulu uNkanyezi, uthi amukho umuntu owazi umphongolo wesivumelwano awukhona ngaphandle kwami. uNjilo owayengitshalela imoto naye akazi ukuthi ngawufihlaphi. Yimi kuphela engazi ukuthi umphongolo wesivumelwane ufihlwe phi la ufihlwe khona. Enye amadoda evela igama layo ukuthi yayikhona kula madoda ayelandela ngenye imoto kwakuwuMkhize waseKhangela ongasekho, owabe eyistrojenti hayi kuMakhula kancane noma inkosi uNkanyezi mhla esiliselwa intombi yakwaNkosi eSwazini. uMkhize naye akasekho-ke lowo Mkhize, waba khona ethimbeni elalandela imoto eyayithwele umphongolo zivumelwano. Bathi mabebuya lapho kwase ihuka lathi labanikeza inkomo, inkabi yenkomo, lathi labahlabela yona, bahlatshelwe yona ngoba ithenga imiphefumulo yabo, ngoba balandele umphongolo wezivumelwano eduze. uNjilo uye wahlala nawe emotini, ngakho-ke uthenga imiphefumulo yabo ngale nkabi yenkomo eyabe seyihlatshwa. Indaba yomphongolo-ke mhlambe abangacaciselekanga imi lapho.
Ngeshwa-ke uMkhize akasekho naye owaba sethimbeni elaseliphelezela, kodwa wengekho kuleli thimba elalimisile uphethwe inkosi uMakhulwa endlini yesonto ngo-1949 kuvulwa indlu yezitsha. Mhlambe-ke uma nisadinga enye incazelo ningangithinta, ngizophinde futhi nginikeze enye incazelo.